Nina bakambombo omnyama nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilana kaCebe ukhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba kwizona esithi ngezihamba phambili namuhla. Abezombusazwe einkonzweni zephasika eyasemngeni ixwayise ngezokuphepha kanti basadonsa kanzima yize bekhululekile. Sanemukela kwindaba zethu ze1 KZN TV. Abaholi bamaqembu ezepolitiki bahambeleka izinkonzo ezahlukahlukene ukuthamela inkonzo yephasika eqaleke namuhla ngenkonzo yamazwe ayisikhombisa. Inkonzo yephasika eyaziwa ngokuthi yamaKristu ibanjwa ngeminyaka yonke esigabeni ke sokuqala bese kuhluka usuku nenyanga. Lena enye yamampela sonto abalekile ikakhulukazi kubazalwane abamaKristu. Ngalesikhathi kuba nesiphithiphithi emgwaqeni la suke sibona khona abazalwane behambela izindawo ezahlukene kanjalo nezifundazwe. Namhlanje sihambela amabandla ahlukene la bevakashele khona osopolitiki. Ophakanyiswe kosomndunankulu kwiDA yena amazwe ayisikhombisa ubabambe Chatsworth khona eThekwini. No, namhlanje siqala usuku lethu njengoba kusephasika la eChatsworth masuka lana semngeni bese siya eMsunduzi. I think into bengifisa ukusho namhlanje ukuthi iBhayibheli linezitori eziningi. Namhlanje bengikhuluma ngestory sika Judas. Judas bengumuntu umpostoli wakaJesu Kristu. Istory sika Judas ithi umuntu mayebhekene nesinqumo ofanele asithathe. Ungathatha isinqumo ezogcina idale inkinga noma ungathatha isinqumo enobuqotho. So uma sibhekene nezinkinga njengezakhamuzi njengomphakathi yonke into esiyenza kufanele sicabanga ukuthi lento sizoyenza isinqumo esizosithatha kukhona impendulo noma impumelelo ezophuma kuyona. So sicabanga kule lemfundo esibonayo kwiBhayibheli sithi ngalesiphasika lena sibuyela kwizaga ezikhona la neBhayibhelini ezifundisa ukuthi umuntu uphila kanjani mayiphila ngendlela efanele. Oyilungu lesigungu esiphezulu kuANC omnumzana uSihlezika Lala yena ubesemlazi nalakho neveza ukuthi ukuba seyinkonzweni bewosopolitiki kubalekile ngoba kungezinye zesikhathi la abasuke bekhulekela khona izinto ezahlukene kanjalo nezinkinga esuke ikhungethizwe. Usuku lwanamuhla usuku olubaleke kakhulu not kuphela ezweni lase South Africa kodwa emhlabeni wonke la abazalwane bamaKristu bedumisa khona ngoba kubona usuku lwephasika kuthina sonke bamaKristu usuku olubalekile la uJesu abethelwa khona. Nathi ke size la uzodumisa nabazalwane baseMethodist iMethodist Durban Circuit 712 siyafisa ukubonga inkonzo ngoba inkonzo iyavuselela kodwa njengohulumeni nanjengombutho weANC sibamsana kakhulu namabandla onke ekwakhiweni kwesizwe. Unobhala weEFF yena ubesemzimkhulu naye eyobamba khona amazwe ayisikhombisa ophakanyisele kwesomndunankulu kwiIFP yena yakhe inkonzo ubeyibambe eRichards Bay. Ukuthokoza kakhulu ubaba wethu ubaba Dlomo ngoba ngiyangihlale ngisho nakwezinye indawo ngithi unomthelo omkhulu kimina njengomholi womphakathi ngoba ngangisewuthisha nje ngiattenda lapha eTyson njalo ngamasonto ngilalela ekhuluma ngeleadership. Yabona ke noma ngeke ngifike kuye kodwa ngiyengibuke ngisho mayigqobile ngithi hayi yabona fanele ngisike iphethini la. Izinkonzo ziyaqhubeka kuze kushaye usuku lwangesonto. Kudebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Meya kamasipala wasemngeni uChris Pappas ubamba uhlelo lokuqwashisa ngezokuphepha njengoba ke kuyisikhathi sephasika. Pappas uthi balindele inqwaba yevakashe ezotheleka KwaZulu-Natal kanti uhlelo lakho luqale ngemvimba umgwaqo eNottingham Road okuyindawo lapho kuyivakashi iqhamuka ngakhona ikakhulukazi uma ke beqhamuka keGoli izochitha amaholidi kulesifundazwe. Imeya yomasipala umngeni uChris Pappas
uthi zibalekile zokuvakasha kule ngxenye yesifundazwe ngakho baningi abantu abafikayo ngalesikhathi samaholiday bekumele bazobamkela. Namhlanje siyazi ukuthi kuba busy emgwaqweni abavakashi bayafika lana esifundazweni abavakashi bayafika nalana eMidlands eMngeni and sinama operation ahlukahlukile umkhandlu wonke ama operation lawa we traffic qinisekisa ukuthi imoto ziphephile zisisemweni esiright siphinde sibe nama operation la ukubingelela abavakashi siyazi ukuthi umnotho wangakhona la eMidlands lana eMngeni siphila nge-tourism ezokuvakasha so sifuna ukukhombisa abantu ukuthi cha amaphoyisa akhona ayabonakala bazobe bephephile lana siphinde futhi sibagqugquzele ukuthi baqhubeke bavakasha kulezi ndawo siyazi ukuthi umnotho ukhula ngokuvakasha and kule ndawo kakhulu abantu baqasha la kwilento ye-tourism so yeah siyabamukela abantu siphinde sicheck ukuthi imoto zabo zisesimeni esiright ingozi eziningi zidaleka kulezi zikhathi lezi and sifuna ukunciphisa isibalo sabantu abalimala emgwaqweni. Osomabhizinisi bathi uyanyuka umthamo wamakhasimende ngalesikhathi. Isikhathi esihle impela imoto ziyadlula angithi suke eGoli suke eThekwini sidlulela bangena isikhathi esihle impela bese lo nyaka ngathi ukuhlangana kancane angithi uGood uvama ukubehlehlile kodwa lo nyaka sukuhlangana and sisibhizi impela. Ibhizinisi liba ngcono ngoba abantu basuka bephuma nje ama province ahlukahlukene eGauteng, Free State badlula ngalaba eThekwini so mabebona into zami lezi engizidayisayo bayathenga ngoba khona akufani kuyasebenzeka kakhulu uma kuyisikhathi samaholide. Upurpose unxusa abashayeli bezimoto ukuba baqinisekise ukuthi baphethe izimfanelo nokuthi izimoto zisesimeni esifanele. Siqale ekseni sesingalana ama license wacheckile kunabantu abahamba bangenawo ama license sicela nje abantu mawushayela imoto ungami usitshela ukuthi i license ushiye ekhaya kuyafana nokuthi i license awunayo nama tire ngiyacela ukuthi nicheck ama tire manihambe emgwaqweni bakhona abantu lana bahamba ama tire angekho esimweni so imoto nje ifanele kuba yinto ehlala iphephile ngoba akusiyona nje ingozi kuwena umshayeli kuyingozi kubanye abantu abashayela emgwaqweni. Ezindabeni ze1KZN TV uAyanda Dube eNottingham Road ngaphandle kwaseHawiki. Amaphoyisa asemfoloze enyakathoni lekaMthaniya singathe izivimba emgwaqeni onguthela waye ku-N2 ukuhlola izimoto ukuthi ngakube yisesimene esifanele yini ukuthi zingaba semgwaqeni futhi ke iphinde ithutha abantu njengoba kuyimpela sonto yePhasika ende abazalwane beya enkonzweni. Lesike isivimba emgwaqo semgwaqeni onguthela waye ku-N2 ngaphansi komasipala uMfolozi. ISantaco, amaphoyisa ka-SAPS, amaphoyisa omgwaqo kanye nenkampani yamakwenogada babe yingxenye ke yalesivimba emgwaqo inhloso yaso kwebathi ukunciphisa izingozi nokuqikelela ukuthi abagibeli baphatheka kahle ikakhulukazi ke labo abahamba ngamatekisi. Ukuphepha kwabo kubalekile kakhulu kuthina nokuhamba kwabo ngezimoto zomphakathi sicheck ukuthi izimoto abahamba ngazo ngabe isemthethweni yini ukucheck amasondo nokucheck abagibeli ukuthi udriver bahamba naye ngabe udriver baphethe kahle yini umsindo wamaredo emotweni uwehlisile nibalekibeli ngabe abagibeli uyabalalela yini ukuthi uma becela mhlawumbe indawo yokuphumula mhlawumbe umuntu mayecela ukwehla izinto ethize njengokuchama uyakwazi ukubavumela. Sijabula kakhulu namhlanje ukuthi kukhishwe uhlelo ke olufana ke nalolu ke nathi ke sikhona ukuthi sihlanganyele si-on call protection service security company ke emele kodwa ke njena ebamsene ke namaphoyisa sitheke nje mawuhlatshwa lo mkhosi sathi nathi no siyafisa ngoba vele njengoba sisebenzela bona ngaphakathi ke njena emphakathini nathi sibe ingxenye ukuthi ke abantu njengoba kuvule njena iPhasika njengamanje sizobheka ke izinto ke njena engekho right mhlambe ke njengoba ingozi zingaka emgwaqeni. Imeya lo masipala waseMfolozi uncomeke kakhulu igalelo lamaphoyisa enza umsebenzi ngokweqiniso engakwazisi. Ngiyafisa ukuthi ngibonge kulawo maphoyisa hayi kulawa athi bese kubambile bese singakunika intshontsho ngoba uma umuntu umthola ukuthi udakiwe mawumdedela ngoba nakho usekugwazise usumgwazise ngo500 rand uyothi uyafika phambili uzokuthiwa usedale ingozi
esibulale imphefumulo engaphezulu kwabantu mhlamba abayishumi. Ngakho ke sithi ke phansi ngamaphoyisa akwazisa abantu bese sithi phambili ngamaphoyisa azi ukuthi umsebenzi wawo ukuba uqikelele kwimpilo zabantu. Abashayeli bezimoto baveza ukuthi ke lezi zivimbamgwaqo ezenzakalayo ziyabalekelela ukuthi abashayeli behlezi bethobele imithetho yemgwaqo. La ama roadblock asiza kakhulu ngoba nabantu laba balayisha abantu ngokungemthetho abakwazi ukubalayisha. Khona imigwaqo engekho right yona uyasiphazamisa kodwa nje ama roadblock ayasiza ngoba manje nathi siyaqinisekisa ukuthi sihamba ngokuphephile nayo yonke indlela nabantu esihamba nayo senza sure nje ukuthi right so. Lezi izindaba z1 KZN TV ngengosamukeliso Ngqulunga Ngwambo Nambi. Ake siyetolene nabesilo sobuye sibuye futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba ze1 KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Abezombusazwe einkonzweni zephasika eyasemngeni ixwayise ngezokuphepha kanti basadonsa kanzima yize bekhululekile. Elakuleleke libungaza iminyaka engama-30 likwintando yeningi kanjalo ke lolu ukhetho luzayo lufanisa nokhetho langonyaka ka1994. Yizo leli ndaba likhulume nomphakathi osayizwa ngendaba kentuthuko efana nezindlu zoxhaso kahulumeni namanzi kanye nogesi. Zonke lezi zinto ke ziyilungelo lomuntu kuba ke azithole. Xoxisana ke nomphakathi waseyinqoleni esigodini sasedlovinga ku-131 ukuthola ukuthi kungabe ke basanalo yini ithemba lokubona ke inguquko nokuthi ngabe bazophuma ngothi labo yina ukuyovotela ushintsho. Njengoba lakuleli ligubha iminyaka engama-30 lathola intando yeningi kanjalo nokhetho langonyaka ka2024 lufanisa nalolo langonyaka ka1994. Iziko lezindaba lihambele emphakathini ukuthola kabanzi ukuthi njengoba sigubha inyanga yamalungelo abantu kungabe bazizwa befanele yini ukugubha lolu suku noma lenyanga yamalungelo abantu. Sila ezinqoleni kwaDlovinga ku-131 ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni sikumndeni wakaMavundla ongenayo indlu yoxhaso kanjalo nogesi abanawo namanzi uma bewafuna bahamba ibangelide. Mawami sikubingelele siyiziko lezindaba ze1 KZN TV besifisa ukuthola ukuthi mhlambe sinjani isimo senhlalo kungabe kungani ningenayo indlu yoxhaso isikhathi eside kangako ngabe uma wayibhalisela mhlambe indlu yoxhaso uma wayibhalisela nini ngizocela nje uqalwe ubingelele bese uzishiya igama lakhe liphelele nesibongo. Ngiyanibingelela uThembeni wakaMavundla ngabhalisa ngo 2016 indlu ugesi indlu asikayitholi namanje nogesi kade sawubhalisa asikaze siwuthole namanje. Mhlambe mawami njengoba siya okhethweni langomhla ka29 kuMeyi ungabe yonke leminyaka ubuvota kungabe futhi manje uzosukuma uyovota ngethemba lokuthi mhlambe uzolibona uguquko. Hayi ngizovota ngizoya kovota ngizolibona futhi uguquko mengabe ikhansela lihamba kahle. Mhlawumbe uma wama ngasivezela ukuthi la ekhaya nihlala nibangakhe mhlawumbe sinjani isimo senhlalo ngiyabona ukuthi kwezinye indawo zendlu la ngaphakathi ngathi kuyanetha kuya kube njani mhlawumbe makunetha. Hayi kuyanetha nesimo sokudlaka yesingabe nasipula ngeqolo lezingane bephele kona kuphelile su8 misa sonke nesimo sihle kahle mayelana nomuntu osebenza akekho umuntu osodla akekho siphila ngeqolo lezingane. Njengamanje sinendodakazi yala ekhaya nayo izosibekela ukuthi ngabe sinjani isimo senhlalo sala ekhaya. Ngikubingelele sisi wami. Yebo ngikhuluma noNobuhle waMavundla hlala ekhaya so8 sipha ngemali engane sacane sihlelele ngendaba yendlu asinayo sidlala nzima indlu yanetha sifika yonke into nje mina sihlelele ngendlu nezinye izinto nje ezimelana nokudla ngoba ingane le mali eqolo ibiphele enganeni isisheda ngesicathulo ingane esikoleni kufuneka amakhava yonke into imali iphelele ezicathulweni. Akuwona umndeni wakaMavundla kuphela esiuhambelile
obhekene nenkinga ungabi nayo indlu yoxhaso. Njengamanje sila ezingolweni enkulu la khona isagugu esineminyaka eyisishiyagalombili sinenkinga ukuthi sihlala nabazukulu abayi12 kwindle yodwa. Sikubingelele mawami, siphinde futhi sikwamukele kwiziko lezindaba. Sicela usichazele usizi mhlambe nibhekene nalo la ekhaya lokuhlala kwindle yodwa ni16. Mangani zami mina la bengihlala lapha kapheka ngakhishwa ngalethwala. Ngifuna indawo yokwakha ngayitholi ngakhelwa ledokodela. Bafika abantu laba bakhomqasha bathi ngeke bangibekele bangakhele mina. Bakhela la phela phambili phela. Kwaphela kanjalo. Ngathula ke ngahlala ke. Ngiyafuna ukwakhelwa mina. Ngoba nginezingane eziningi ezihlala ekhaya zami abazukulu bami. Njengamanje sinendodakazi yala ekhaya ezokisibeka esithombeni ukuthi mhlambe kunjani usizi noma isimo ababhekene naso sokuhlala kwigumbi elilodwa beyi12. Ngikubingelele sisiwami ngikwamukele kwiziko lezindaba. Akeke mhlambe usibeke esithombeni ukuthi mhlambe sinjani isimo lapho ekhaya. Ngasho ngithi semasikho sihle kakhulu ngoba sibaningi sihlala one room nalo one room odaka and unetha wenza yonke into so asikho sihle. Mhlawumbe ukusivezela ukuthi umxhaso wabhaliswa sinjani mhlawumbe isimo nanokuthi yini mhlawumbe niyifisayo. Umxhaso ukhulu echaza akawubhalisanga ngokwami ngathi akawubhalisanga wakona because indaba yaba nesibongo egcineni isibongo wagcina ngashintshanga kodwa futhi at the end akwenzalanga lutho. So ke emva kwalokho ke kwase ubona sisohlala kanjena ke emva kwathiwa ungenzeka aphinda bhalise ukuthi sekuyabuya kuyabhaliswa but kusathulekile ngalapho ke. Mhlambe sinjani isimo akhona amandla ukuthi nizakhele ukhona osebenzayo. Cha akekho osebenzayo amandla besingakabi nawo njengoba besisahleli nje kuwona lo one room amandla besingakabi nawo. Njengoba sibheke okhethweni lelwa ngomhla ka29 kuMeyi kungabe ningabanye abantu engathi likhona ithemba lokuthi isimo sizoshintsha nizophuma ngobuningi benu niwumndeni niyovota. Yebo sizophuma siyovota futhi sinalo ithemba lokuthi khona okuncane okungase kwenzakale or basibone nathi ukuthi siyaphuma sihleze siphuma ngaso sonke isikhathi ke. Akakaza sale kwayena ukhulu siyahamba naye nje ngoba nezimoto ziyafika sizimthathe ahamba ayovota. Lo mbiko benwethulelo uZamanda Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisezingolweni. Inhlaka zezokuvikela emgungundlovu maphakathi nesifundazwe kwaZulu-Natal zikhala ngezinga eliphezulu lobugebengu kakhulukazi lokudutshulwa kubulawa abantu. Lokhu kuza ngemuva ukuthi ke kuzwakale indaba zokutholakala kwesidumbu sowesifazane obengudokotela wengane okungudokotela uZamambo Mkhize wathola kwebhuthini emoto yakhe eseshonile embali eJ. Kanti ke kukhona ke nezinye izigameko zokubulawa kwabesilisa abanye babo abasembonini ezokuthutha lena ebizwa phecelezi nge-e-hailing. Bathi ke basebenza ngokusaba kumanje sekukhona ke namalokishi abangangeni kuona besabela impilo yabo. Sihlalele uPhotuzini angikholwa ukuthi akekho umuntu ongasabi ikakhulukazi lento okuhamba kwagesi ukubona ukuthi mase kuhamba ugesi uvala wonke amasango uvale yonke into ngoba sokungazi nje bese kuhamba ugesi uzokwenzakalani ngoba le gebengu zicupha lezo ikhathi zokuhamba kwagesi esikhathi esiningi esicabanga ukuthi nawo nje umobuka sekwehlile ukuhamba kwawo sekuhamba o2 hours akusafana ade kuhamba khona o4 hours but ke siyacela amaphoyisa ukuthi mhlambe akuthi makhamba ugesi kuba siwabone phela ama-patrol siwabone amaveni sibone ukusebenzisana between umphakathi namaphoyisa akube seqopheleni eliphezulu hayi njengamanje ukubona nje iveni qwa but asifuna ukuqamba amanga sifuna ukwabonga amaphoyisa asePlaces azama ngayo yonke indlela ikakhulukazi uKenneth Maphumulo okuyena oleader amaphoyisa ngaphansi kweVice Paul uzinikele ngayo yonke indlela futhi ngeke ngisho nomphakathi ngoba inamba yakhe uyayikhipha inika umphakathi ukuthi labo bantu abahlukumezekile ngabe uhlukumezeke ngamaphoyisa awukho happy ngabe uhlukumeza igebengu inamba yakhe nje uyinikele nomba uzinikele futhi emsebenzini wakhe. Ukwanda kobugebengu emgungundlovu kuthuse abaningi njengoba nezinhlaka zokuvikela zomphakathi iCommunity Policing Forum kafushane iCPF isho ukuthi kuyathusa. Kanti nabashayeli bezimoto zama e-hailing kafushane oBolt noUber bathi nabo banovalo. Uvalo likhona kuthina sonke embonini njengamanje because umuntu mayithola irequest ebusuku useyabiye ukuthi naku ngendaweni ukuthi ngisacela ningigadi. Uvalo into ekhona nje ngeke sikuphike lokho. Bathi banezindawo abangasasebenzeli kuzona. Abanye bethu kunendawo nje ezingasawa pick up ama request akhona. Like right now nje Moye France we won't pick up because ile kune damage khona eningi kakhulu right now. Mina ke ngihlala khona ke nase France but yeah
There's much damage there. No one is going there. No one is picking up. Well, usabela impilo yakho. Yabo. Ukulayisha umuntu ongamazi. Awazi noma uzokubamba inkunzi egcina. So we have problems kanjalo. So for us is government akasiprotect. Government against afuna against. Government akasayini i-petition. Oyisulu sokuduna kwemoto uthi ubonga ukuphila. Ngihajekwa abafana abathathu endaweni yaseMbale 14 ekseni ngo past 5 bahamba nami kwaze washaya past 9 bengivalele ebhuthini and okwes bekunoza kwethu ade ngcwatshwa ngalowo mgqibelo babezikhulumela bona ukuthi bona bambulele labantu engangihamba nabo luckily mina bangilimazanga nje bahamba nami bathatha imali bathatha namafoni bangishiya ngisebhuthini endaweni yasemkhondeni. Babekuthole kanjani? Actually babe requestile ngithe sengizofika kwi location kanti I request yabe isikhanselekile sek request abanye ngajoinwa imoto base bangikhomba ngebhamu bathatha lapho bangifaka emasithini ngemuva banginyathela bahamba nami ke babe bangifaka ebhuthini ukuhamba kwesikhathi. Kanti bathi liphezulu izinga lokudunwa kwezimoto. Masikhuluma nge-hijacking, masikhuluma nge-month kaJanuary. Ungaba shocked ukuthi we have about 9 to 10 cars. Mesibhanga no January. We've got about 15 cars hijacked. Abantu bashayiwe balimala, they've got cases. That's why sigcwelela namhlanje. Okwes we called killers, we called rapers. Ngiyakwazi lokho to drive up but natshela ukuthi bangaka abafile, bangaka abahijackiwe. Do you know the numbers? Thina semgaqweni we know the numbers. We know what we deal with. Siyabaza abantu abaphucwa ama-security imali. No one comes to our rescue. Ukuze kwaba le Masterbex sakhetha ukuthatha umthetho ngezandla zethu sahamba soma kaSansakho lesiqale khona saqala sakhuluma no transport. Omunye osola ngokubulala ubevele enkantolo. Size la ngoba bebanjiwe. So sizolwela ukuthi bangayitholi ibheli. Ngokwethu abantu ukuthi babolele phakathi ejele. Kanti uthi lesigameko samlimaza kakhulu. Actually sangishiya ngidinwe kakhulu nanokuthi bengihamba nabantu abakhuluma ngomlomo wabo ukuthi babulela uzakwethu. Kwangishiya nanokuthi ubani futhi ozolandela ozokwenza lesi sizimo uzokwazi ukuthi manager yena mase senzakala kuyena because mina ngakwazi ukuthi manager because ngavele ngabakhami bathi omunye umuntu who's the next victim umbuze mhlawumbe umuntu abuya azibuze wona ukuthi ubani ozolandela mase kwenzekele kumina. Ikhansela lendawo lapho kuboshwe khona wesilisa osola ngokudlungula izingane zabafana uPaulile wathi izinga lobugebengu liphezulu. Isimo sobugebengu endaweni sikhona sibi kakhulu. As much as sibuholi sizama ukuthi silwisane nabo ubugebengu but ubugebengu buhlezi bungaphambili kwethu ngicabanga ukuthi nomsebenzi njengamanje endaweni yase 18 abazali beingane ngizothini bayasaba kakhulu basabela izingane zabo ngoba kusana abanye abazali abasanensolo zokuthi nazo mhlawumbe ingane zabo zanye kubezeka kepha sasaba ukuthi zikhulume. So abazali nje kuyimanje abakhululekile endaweni ukuthi bomfethu aphume ejele and siyakufisa nokuthi abanye abasa khona abanye kubezekile baphumele phambili basho ukuthi nabi ingane zabo zanye kubezeka kepha umphakathi awujabule neze ngesimo esenzakalayo. Imeya yomasipala umsunduzi umzimkhulu Thebola uthi abahambisani nobugebengu. Siyayikondema icrime kakhulukazi ukubulawa kwabantu besifazane nezingane nokuhlukunyezwa nje kwabo. Sesinxusa ke imphakathi yonke ukuthi ayibambisane nabezomthetho ukuthi kwehliswe izinga lobugebengu endaweni yethu. Ngiyazi ukuthi umbuzo ngenzeka omunye uthi kukhona yini esikwazi ukukhuluma ngakho la emkhandlwini kwa finance for example kunomsebenzi wethu lensuku nodutshuliwe waseMbali ngendlela esingayazi sivuke sesivuka neindaba zadokotela wesifazane okungazeki namanje ukuthi ubulawe ubani kanjani. Now into lesithola nsuku zonke la endaweni yangakithi esithi kufanele ukuthi iphele. Siyazi ukuthi ukuhlangana kwabantu ngesikhathi samaholiday nabasuka kuzo zonke indawo kuye kuthiweke kubuya ubhuti baseGoli. Kuhlezi kuba nezinto ezi-extraordinary abantu abazenzayo ezingaholela kubugebengu. Siyanxusa impela kubantu bakithi ukuthi angenzeki lokho kulama Easter. Ake sikhumbule nje ukuzalwa kwaJesu. Indoda enhle kangaka wena owabona umbutho othile la eSouth Africa
othatha ngaphezulu kwa-90 years uthi nje sokuthatha konke ukuze nje abantu bakithi ekugcineni baphile ngokukhululeka nangokunethezeka. uJesu wenze njalo phela webulawelwa izono zethu. So ke nalaba ke bona ke ngenhlanhla ke babengalweli izono ngoba kukho besikonile ngokuba mnyama ezweni. Amaphoyisa esifundazwe KwaZulu-Natal athi liphezulu ngempela izinga lobugebengu. As the police, we have noted that the crimes that have been happening in the Umgungundlovu district, Maritzburg especially, and the surrounding areas, and we have upped our game as well. We are also deployed accordingly. So we cannot say for now that we have seen an increase because only at the end of the quarter that you will see if we had an increase in cases of murder in the area in comparison with the same period the previous year. But the crimes that have been happening in and around the identified areas in Maritzburg have been a cause for concern for the police. uNechunda uxwayise labo abazoshiya amakhaya abo beyovakasha. Easter time, we know that people will be traveling from various parts of the country. Most of them will be coming in to KwaZulu-Natal as it is a destination of choice. We are saying to our residents in KwaZulu-Natal that whenever they are leaving their homes to wherever they want to go, whether for entertainment or any other business, church and other stuff, they should ensure that their doors and windows are closed, their doors are locked, and they should inform their neighbors that they will be away for a day or two so that they can keep an eye on their property, because neighborhood watch is very effective. When neighbors see somebody moving or standing at your gate and they are not there, they tend to ask the person what they are looking for or even call the police. So they must not just leave their homes unattended. They must ensure that their windows and doors are closed and locked. And it is advisable that when you are leaving a property, you don't leave all of you, because you need somebody to guard. We understand that at some situations will call for them to be a family and go out. In that case, inform your neighbors that you won't be available. Then they can keep an eye on your property. If you have a security company also, tell them that you will be away so that they can increase their patrols around that area. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amagumgedlela kwamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.